Wozani, sondelana. Bhekana. Bengithi nithathe lama pavement ne. Now. So. Bengithi nithathe lama pavement. Nizobambisana. Ngifuna ukuthi ahamba ayohlala kule ndawo le ephansi. Khona le ndawo ephansi mawungena ngase gate. Yeah, le ndawo ngifuna iphakama. Yabo because yasokolisa makumele ungene. Yeah, no, nizobambisana nini. Asisindi lezi zinto amanzi amancane. So into enizoyenza ukuthi nizobambisana nenzele ukuthi le ndawo izokwazi ukuphakama because abantu mabengena bayasokola lapha ya. Ane? Okay, yenzani kanjalo. Asishesheni, wozani. Okay, bhekana. Wena, sondela. Bheka. Yabona lapha phezulu. Khona indawo emi kanje. Le ndawo leya ifanele ichitha amanzi. Khona le pipe leli likhona lapha ya. Lela pipe lamanzi achithekela kulo. So ma echithekela lamanzi kufanele alandele ngelinye ipipe azochithekela la ezansi. So into eyenzekile le ndawo leya iphumile. So into bengifuna ukuthi wena uyenze uyoyiconnect uzokwazi ukuthi ichitha amanzi kahle makunethi imvula. Sizwa? Yeah. You understand. Uzogibela yezo. Ufuna ukuthi uyenze manje because masingayenzanga manje angeke siphinde siyenze izokhohlakala. Iningi imisebenzi la kodwa ulula. Asenzeni kanjani ngiyacela. Landelani. Sondela. Into engiyaziyo ukuthi angiqali ukukhuluma ngayo lento. Angiqali. Ngiyathemba ukuthi angazi ukuthi sekangaka. Kodwa ke ihleli la. Kodwa bengishilo kini ukuthi lento angifuni ukuphinde ngiyibonile la. Uyayikhumbula le ndawo le eduze neTap. Izohlala kahle lento lapha. Ayihluphi umuntu futhi lapha akuhambi abantu. So uzothi mawuyibeka lapha izophinda isebenze ungayiboni nje izophinda isebenze. So ngifuna ukuthi niyiqoqe la because kuzodlalelwa kuyo and izomoshakala. Nizobambisana. Ngicela kube njalo ke. Sondelani.